One day, one day. Ah guys, yabona ke rapha senivule enye i-account. USipho uvule enye i-account manje, yabona rapha kuma-TikTok. Igama lakhe lalapha ku-TikTok uSipho Comedy, yabona uvele usesho ukuthi Sipho Comedy. Ngizofaka isithombe sakhe lapha phezulu, yabona lapha. Ngizofaka isithombe sakhe lapha phezulu, uSipho Comedy. Ngicela ukuthi nimfollowe lapha kuma-TikTok, lapha kuma-YouTube, lapha kuma-Facebook, uyatholakala. Sipho, kungcono uze lapha uzozikhulumela. Kashe njengoba uSamkelo sekashilo, yabona lapha ukuthi mina sengenze i-account, yabona vele sengiyenzile le account shem, yabo. Ngicela ukuthi nize lapha ngobuningi ningifollowe shem, yabona nami sengizenzele yami nalapha ku-YouTube ngikhona shem, ngikhona. Kanti benithini? Ngitshelile, ngisho ukuthi ngidala ngintshela le ndaba ukuthi mina ngizoza shem, ngizoza kamampela, kamampela ngizoza. Sengifikile-ke, ngicela ukuthi nifike niseshe uSipho Comedy ku-YouTube, ku-TikTok, kwethu kuphela please. Ya, danko, danko, ngiyabonga. Ya, Samkelo, uthatha le foni yakho shem, seyacima, ithi 5% la phakathi shem.